Siyaqhubeka sifake eyeshadow yethu, siblende, siblende, siblende. Awu yeheni ngangikilo. Awu yeheni ngangikilo. Ngibona into idatha. Sanibonani mani nasi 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 ka-Aji. Uyabona sisi, makhulunywa nje ngey'ntombi eziyilishumi. Hawu, kusuke kukhulunywa ngosikwiza wami. Wazi wamuhle, girl. Ngithi mina, mhlawumbe angiboni kahle, ngithi mina ningadushana sitha. Yimi lona. Kuthe yimi lona, Nkosi yami. Phakama, manje iyona-ke le mplasele eniyobe nihlobe ngayo lapha phambili. Yiyo nje ngey'nqotho, uyangazi-ke nje futhi mina, Nkosi yami. Indaba yomathenga angiyisebenzi, ngithunga lento. Ninobaba kaNosi, hawu, nina niyosusuluza lo mncintiswane, nizophuma nje phambili. Kodwa mina ngiphatheka kabi-ke ngoba ngeke ngikwazi nje ukuhamba ngiyonijabulela. Uyanqaba ngobani? Amazi nje. Awumngane nginxenisa. Uma ucabanga angigagamelanga nje la. Hayi bo Thembi, lalela sithabula luyazela. Yabo wena nobaba kaNosi, niyothi uma ngabe seniqeda ukuthatha lo mncintiswane, akekho umuntu wamasikandi ozobe engawafuni amawele odumo. Sivele sisale neBhinca Records. Sikhiphe i-EP. Lo EP ibe ne-hit ezohlala Usushilo nje. Wakhuluma Thembi, usushilo. Awuthi thina siphuma lena. Siphuma le entabeni engcwele awisandwa. Ngishiseni impepho malume, ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume, ngiyosebenza. Amalanga wafani, angeke siyekuzama, siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani, angeke siyekuzama, siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Xoli kayi-one mina ngibheki wami. Umsakho. Tholela mina. Wesabela. Yini lana baba? Wesabela. Wesabela. Sabelo wena, ngiyakwazi ukuthi ukhona lana. Sabelo, vula umnyango. Wesabelo wena, usuba nothenga uyofuna lo. Socabanga ukuthi mina ngisilima. Ucabanga ukuthi ngiyangithola vele. Xoli, ngiyacula lana. Ngifuna yini ngawuphumeka uzongifunela. Thanda wena wedwa ntombi. Wesabelo, namanje awufuni ukuvula. Yabona namhlanje. Hayi man, ngixolile into enzayo manje wena. Phuma la, ngifuna uyafuna wena. Wesabelo, ubhizinesi wena, ya wena. Sozuphumeka ngoba kukho la ngiyakhona. Oh, cansi kuyadlalwa. Shuthi koshona ilanga ngoba kukho la ngiyakhona. Ya wena. Ya wena. Xoli, wofuna ipastela labantu, yenzani into enzayo manje Xoli? Kuyahlala ekhaya. Nkulunkulu Baba, mdali wezulu nomhlaba. Nanamanje Baba ngiza kuwena, nginikela abantwana bami amawele odumo. Mele usengcwele namhlanje ba. Recording on the load. TikTok ਦੀ। ਜੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਦੇਲ ਦੀ ਚਲਾਈ ਰੱਖੋ ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਤੇ। ਨਾ ਨਹੀਂ। ਆ ਇਹ ਆ ਨਹੀਂ ਲੋਡ ਆ। ਚਲੋ। ਯਾਰ। Bayahamba baye emncintiswaneni kamaskandi. Ngithi Melusi Oyingcwele, bahambele phambili, ubeke isandla sakho phezu kwabo, ubazungeze Baba, ngegama nangegazi likaJesu. Melusi Oyingcwele, ezwini lakho uthe wena thina singaphezulu kwabanqobi. Ngakho-ke sebenqobile Baba, sebenqobile Baba. Wena Jehova waqamba amanga, uyazi ukuthi siyakudinga lokhu njengoGumede, uyazi ukuthi ngiyakudinga lokhu. Melusi Oyingcwele, kwenzekani? Kwenzakalani? Ngathini Maduma kuwena? Benson, ngiyacela bandla, ngicela uyiyeke lento yenzayo. Ngathini kuwena? Ngakutshela ngathi uma uthatha imali yami ngibuya nonina ngikonyelelayo. Uma ngingenjalo Maduma, kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yonke into yakho ngiyoyithatha ngenkani. Siyacela Ngonyama, ngicela usenzele umusa bandla. Hey, umusa leyo, hambe uyocela enkonzweni. Yasebenza la. Akudlalwa phela la. Imali yakho ngizokhokhela kuleli sonto Gatsheni, ngiyacela. Ubaba la ekhaya uGumede uzongifakela imali, uzothi uma sengifakele-ke mase ngiyakufakela. Ngiyacela, ngicela ungenzele mina. Sabelo, uphuma phi? Ngathi kwenze njani?